Sanibona, yazi ngicabanga ukweluleka nje abantu besilisa kakhulukazi ukuthi mawubona ingane yesikole nje encane ngabe stranded ngabe ishiwe imoto yestaff mawungeke ukwazi ukuyisiza uyithathe uyibeke epolice station ivele uyiyeke nje khona lapho nje ihlale khona lapho udlule uyihambele uyisave kule drama engahle kulandele ngoba ikhona into othi ulasin bonakale ngene emotweni kaMaphathanisi bonakale ngene emotweni kaMandla bonakale ngene emotweni kaba so leyo ngane uzoyikhipha uyibekela ngoba social media uzokwenza ukuthi ngisho abazali kade bekwethemba bawushintsha umqondo uma abantu sebekhuluma sebethi uyena uzoyikhipha lengane uyabona uzoyikhipha ama comments nama video ayikwazi ngani ukuthi ngagcina ingene emotweni yakho umdala kangaka bese nawe wayehlisa stopini sayo awusayingena isingane ekhaya yabo awusayisingane police station so ugcina usukaxela ngendlela izinto eseyishintshe ngayo ikhathi ishintshile ngisho umuntu wesifazane estranded ebusuku sekunzima ukuthi ume uthi ake ngimthathe kusami ngimsize ngoba is either wena uyibizela igebengu noma uyigaxelisa ngayo uthola ukuthi lo muntu vele uyidakelwe lo muntu vele kade sebemrape already inqonda yikho udakiwe umthathe lo muntu wena ufika umehlisa nomtholte kaze bemenzela utho nje kodwa lapho uthola udakiwe noma ingane nje uyayithatha ufike yishiya estopini bese bakhona umuntu ofike uyicoshe lo ngane ayithatha ahambe nayo uwena ozolithwala icala mina nje ngesigama sengidecide ukuthi mangeke ngikwazi ukuyibeka epolice station ingane ayangivele ngayithathe nje ngoba iyinkinga lento esikhona kuma social media ukuthi bonakale nobani ugcine nobani kufika amaphoyisa kufika umphakathi kufika abomndeni wakhe bezobuza ukuthi kodwa ingane wasize so ukuze uyisave yonke le drama nje nokudlula nje is very important ngoba ikhathi ishintshile yabo nje manje isikhathi sokuthi nje uthothi umama hamba nengane yakhe intombazane encanyana nje awusakwazi ngisho ukuyidlala ukuthi awusabona amakoti wami ngoba izwe selishintshile naye umama akasakujabuleli nengane asakujabuleli mayikuze uyibiza njalo ngoba seyikhuziwe ingane ngabantu besilisa ukuthi bangabantu abanjani so kuze uyisave nje nokudlula kubalulekile ukuthi yebo noma ingalimala ngoba kukhulungu kodwa ngiyasaba sengiyisaba ngoba uzothola ukuthi ingane uyayisiza ipolice station ayikho eduzane nalapho oyithatha khona ingane so mangathi uyise police station sekuthi kushintsha indlela yakho hamba uye epolice station kude le ngoba akuzona zonke indawo zakhethu zoma police station uzoyithatha ingane lesi stop uyoyibeka lesi stop esilandela mhlambe sekuhlule sekulate bayibamba abafana kube khona umuntu owakubonayo igibeza ungamboni wena ngoba nawe ukuzwe ngilanga ethi umuntu hawo uyazi ngubonile le ntambanana izolo athi uyaphi hawo lo muntu ungibonile hayibo ngifanisa kancane eMaritzburg so izinto ezikanje la ngakufanisa umuntu ucosha ngisho ingane leyo uhamba nayo bese kuthi ibona noma ama camera nje uthola ukuthi udlula ngasekamereni nayi camera ikuveza uyigibeza ingane akusabonakala mase uyehlisa ngoba lapho uzoyehlisa khona ayikho icamera so i-tracing izogudla izofika kuwe uyabona ke icala mawungalazi alikhulume enhlobonhlobo uvela unkwankwaze nje unkwankwaze beze bethi abantu uyabona ingane uyayazi uyithathile ngisho ephendula akazazi thuthini ngoba iyakwehla lento ukuthi hayibo mina leyo ithi ingane tholakala ifili ibulewe uyoboshwa so save your time nje save yourself hamba noma kuzwakala kubhlungu kodwa hamba dlula shiya manje ngoba izikhathi zishintshile ngaphandle makuthi ingane uyayithatha uyazi ukuthi lo ngizomthatha ngize ngiyomfaka egcekeni kubo ngizomthatha lo ngize ngiyombeka epolice station ngoba nalapha ehlotsheni ukuthi umbeke ehlotsheni awazi noma yizo ngempela nehlobo so ngendlela izikhathi ezishintshe ngaba futhi bengixwayisa nje abantu ukuthi yebo ukuthi uyasiza njengoba sithi isiZulu nje umlungu uyithela isisile ugcina usugaxela ngempela usugaxela so bengivezela abantu nje ukuthi hayi ngempela unaka uthanda ukuthi uzomsiza umntwana obuya wonke ingane esikole nansi ishiyo imoto yestaff iyakhala lapha sekuhlule sekulate ngoba ayithothi ayinayo nje iphone number abe uyayithatha ucinga ufonela abazali uthi uyalekelela hayi ngena lapha ngana ngushiye kuphi ikhome ngehlisa la hayi mina ngiyaqhubeka ngibhekele sala lapha eCrossing nizokulinda imoto eyibhekele vele qhamuka abantu beyithatha ingane beyoyibulala noma ngabe umfana ngabe intombazana bavele bayibulala tholakala seyanqunyiwe mase lwenza uphenyo lamaphoyisa hayi umuntu wayegibeza umuntu wayehamba ngepholo eli kanje naye number plate yalo hayibo leyo moto kaMaphathanisi nje usebe andressa subona amaphoyisa subona ngomndeni wakhe nithwala ngengane zethu nithwala uba sathe hayibo angazi lutho bethi nje cha wena ingane wayibeka ngamehlisa isiganga ngahlisa ingane esigangeni unamanga ukhohlakela vele thwala ingane siyibulewe ehlathini eseduzo lapho wayehlisa khona so bengisho bafuthi ukuthi kukuwe uthatha isinqumo sokuthi uyamsiza umntwana uyarisk kodwa mawumsiza wazi ukuthi you gonna face some consequences tough ukuthi wena ingane yagcina inawo. Siyabingelela ingane zakwethu umgcosi ngizakwathi maqala ukungena kule channel yethu siyacela wenza ubulungisa cofa subscribe button lana ke ingane zakwethu ke umkhwanazi ukhuluma indaba enkulu indaba ebalulekile ukuthi ke uma ubona umuntu wesifazane
noma kungabe yingane, kungabe uphuzile, kungabe akaphuzile. Uma ungeke umsize umbeke e-police steshi, ungcono onomali. Ophuzile ingane yesifazane engazuthi ungabathatha ubabeke e-police station, uzama ukuveza leyo nto ngoba uthi khona lento ekuthiwa u-last seen, nokubuzakala ukuthi ugcine emotweni kabani. So ngicabanga ukuthi lapho-ke u-raise umbono. Mina-ke nawe besingahlangana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini, ngoba ungalifta mhlampe let's say nje ulifta umuntu nje nanowesilisa normally, avuke ngakusasa athi ulahlekelwe into ethize, uzothini? So mina-ke nawe-ke ngicela ukuthi ushiye uvo lwakho laphaya kwi-comment section. Ukusiza umuntu kuhle, kubi. Omunye ungamthatha ufike umbeke kubo athi hawu mfethu yazi benginemali ephaketheni, ujike wena kade usiza usuwumuntu omubi. Mina-ke nawe nganzakwethu sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa for subscribe button umgosi. Sihlangane kwividiyo elandelayo.